With carrying those weaknesses, sowuvula ngawo futhi next year. Ungahambelani, ungafonelani sichekhane, ungachekhani ey'bhedlela, ungayi uhambelani imingcwabo, ungayi kobona ohluphekile, ungazwelani nolimele, singamhambi singambuyisi ngendlela efanele. We must change, abazalwane. Haleluya. Yes, we have done very well. Amen. Siyakubona mfunda la ngaphandle, but uthini uJesu kuJohn? Niluyekile uthando lokuqala. Kepha nginalokhu ngawe, ukuthi uluyekile uthando lwakho lwakuqala. Ngakho khumbula lapho uwe khona, uphenduke, wenze imisebenzi yakuqala. There is a call today, bazalwane. I'm making a call that asibuyele emuva and practice uthando lokuqala. Amen. We bazalwane, this house le ezoqeda 20 years ngoJune 2026, not lendlu, leli bandla saqala ngale endlini amandini emkhombiso lo sihle kabi yalo. We started njani, bazalwane? And we are completing 20 years ngoJune. We did great things ezaziwuthando lana emizini yonke labomakhelwane. Sasifosha le emihosheni, sithola amaplastiki la, siye siyongena emizini esingayazi. Amen. Singena la yonke imizi yaseWestmont through lo mama lo phambi kwami uNgidi. Yebo, sanambani nomzoshonelwe lapha eWestmont, wozani. Abanye abazalwane sabazuza ngezifo, ngemingcwabo yalaphezulu yemizi esingayazi. Kanti ngizwa le ngenxa yami, bazalwane, ngothando that we had. Athi lo mama ushoniwe kwamakhelwane, yazi mama uzoshoniwe, fikani bazalwane, sihambe siyakhona. Abanye sibangcwabe, emveni kwaloko silandela abazalwane beze la endlini. Ngenxa yani? Amen. Lolo lungasekho namhlanje. Ngiyabonga inkosi. La lethiwa khona informal settlement khona, ngifuna ngegama, lethiwa khona ama-informal settlement khona la, sasingena khona emhosheni siphethe amaplastiki anegrosa phakathi during our times, in our times. Ngenxa yani? Yothando lokuqala. Amen. Now I'm going to touch on verse 6, bazalwane, onento ethanda uba sensitive kakhulu ke, and I want you to listen carefully kuwona verse 6. Uthi, kepha unalokhu, ukuthi uyayizonda imisebenzi yamaNikolai. Ngayibonga inkosi. Eqala inkathazo leli bandla laseEfesu elalikhebuzela, lisebenza likhuthele, linjani, lithanda abazalwane, but lahamba lashintsha othandweni olalunalo eqaleni. Usezothi-ke le verse 6, enye into engiyithandayo ngayo, webazalwane base-Efesu, niyayizonda ini? Imisebenzi yobani? Yobani, bazalwane? YamaNikolawo. Obani lapho? Now listen carefully, that's the background. The Nicolaits, ngesingesi ama-Nicolaits, the Nicolaits babe ngamakholwa beyabazalwane bebandla lokuqala, ibandla laseJerusalem. Base beqembuka nomholi wabo othiwa Nicholas.